Suksamareva. Inkosi gobosi sewe
Siyabonga. Amen. Ma ngilokho ngikhuluma le ndaba kaNkulunkulu ngifikelwa usizi kwesinye isikhathi ngifikelwe ukukhala ngikhala ngingedwa ngingaboni ukuthi noma mhlawumbe ngase ngifice umkhokheli ngikhala ngingamchazela ukuthi ngikhaliswa yini. Kodwa indaba sezulwini ilusizi kakhulu. Ayikho into elikhulu njengokudayisa izwi likaNkulunkulu. Ayikho into elukhulu njengokutshela abantu umbuso wezulu. Ukushumayela indaba kaNkulunkulu wasezulwini, angikhulumi ngokushumayela konke lokho, kodwa ukushumayela indaba kaNkulunkulu lo engimaziyo elikhulu kakhulu. Ifana nokufunza ingane egulayo kodwa ingakufuni ukudla, kodwa futhi wazi ukuthi le ngane kufanele uyifunze, ngoba uma ungayiniki ukudla ngokuthi ayikufuni izokufa. Kufana nokuba ukhalelwe ingane egulayo, ngoba uma ingane ikhala isuke ingazi ukuthi ikhalela, kodwa kufanele ukuthi uyithunduzele ize ithuke. Kwesinye isikhathi ingane iyayikuhluphe uzukhale wena, kodwa yona ingaboni ukuthi iyahlupha. Noma ikhala ingaboni ukuthi iyahlupha. Injalo-ke indaba yokukhuluma indaba kaNkulunkulu kubantu basemhlabeni. Uma abantu ubatshela indaba kaNkulunkulu, abanye bayaye bekuthuke bekubize ngazo zonke izinto, abanye bekuhleke besho yonke into. Kodwa bese kufika usizi lokuthi laba bantu ngizokwenza ngani ukuthi ngibabonise lento engiyibonayo. Laba bantu ngizokwenza kanjani ukuthi bebone ukuthi balengela eweni. Laba bantu ngizokwenza kanjani ukuthi babone ukuthi baya esihogweni. Ungaze wazi ukuthi lokho uzokwenza kanjani. Ngiyinzalo yokukholwa, kodwa ukukholwa kwami kwamanje kwehlukile kholweni engazalwa ngikho, ngoba kwesinye isikhathi ngike ngikhale, bengicabanga izinto eziyayikhulunywe ingilosi lesihlala nayo, ikhulume ihlabelele
ihlabelele, isine, kodwa lento eyenzeka phambi kwethu banenhlanhla abantu abayibonayo noma bengeyibone na phambi kwabo kodwa abakwaziyo ukuyibona ngamehlo engqondo. Banenhlanhla abantu abakwazi ukubona ukuthi lento esikhulumayo iliqiniso. Mina ngiyangithi mangingedwa ngikhale ngizibuza ukuthi yini le eyenzeka phambi kwami. Lento eyenzeka phambi kwami yenzeka kanjani? Lento eyenzeka phambi kwami kubhekeke ukuthi ngichaze kanjani kubantu. Kuyakungihluphe lokho. Ngoba uma ngithi USHEMBE indodana kaNkulunkulu, abantu abafana namaKristu bengahleka. Uma ngithi USHEMBE ungumoya oyingcwele, abantu abaningi abafana namaKristu bengahleka bethi lo muntu uyagula ekhaya, lento oyikhulumayo akazi ukuthi kodwa mhlawumbe nakumaNazaretha khona lokho ukuthi ukhulume into becabange nje ukuthi indlela ohlakaniphe ngayo, indlela okwazi ukubeka izinto ngazo. Kodwa mina nomkhokheli si uNkulunkulu usibonise into engazi ukuthi ngayichaza ngithini. Ngoba ukuthi USHEMBE indodana kaNkulunkulu sishunyayezwa umuntu ovela ezulwini, wama phambi kwethu njengoba ngimi phambi kwenu, wayikhuluma lento kithi. Yabo? Uma sithi ukusina kukhona ezulwini, kubana abantu abangamanye amakholwa njengamaKristu bengabona nje ukuthi ngiyakhuluma nje. Kodwa thina kume umuntu wasezulwini phambi kwethu wasina, wabonisa ngokusina yena ukuthi ukusina kukhona ezulwini. Uma sithi lezi zihlabelelo zivele ezulwini kungaba ukukhuluma nje, kodwa thina nanangu umkhokheli kume ingilosi phambi kwethu yahlabelela lezi zihlabelelo, yasifundisa lezi zihlabelelo ukuthi zihlatshelelwa kanjani. Uma lento uyicabanga usuwedwa, ufikelwa ukhala, ufikelwe usizi, uzibuze wedwa ukuthi uNkulunkulu uthini. uNkulunkulu uthi angiboneni ngoba lento lena abantu ba-experience sebafa. Kwenzeka kanjani ukuthi ingilosi yehle ezulwini ikhethe uzohlala nami? How do I convey lento engiyibonayo kubantu abangayiboni? How do I convey it? That is my greatest problem. Ukuthi
uma umuntu ekholiwe engithuka ngalento ngizokwenza kanjani ukuthi eyibone ukuthi lento engimtshela yona ikhona ngizokwenza kanjani uma uqhamuka umuntu wasebuhleni ethi ingilosi kayikho what must I do to prove to him ukuthi ingilosi ikhona what must I do uma ngitshela umuntu ongumKristu ukuthi uShembe uyindodana kaNkulunkulu uShembe umoya oyingcwele how do I prove that kulowo muntu lowo ngoba uma ngimtshela leyo nto uvele ehleke uma kufanele ngitshela abantu ukuthi izulu likhona ngihlala nomuntu ovela ezulwini that talk becomes a joke. How do I tell a person ukuthi lento engiyishoyo iyiqiniso ukuthi likhona izulu? How do I do it? Uma ngitshela umuntu ukuthi sikhona isihoko uma ungamkhonzi uNkulunkulu ilento nalento obhekana nayo uma uphuma umphefumulo wakho. But how do I make a person believe or understand or know ukuthi lento engimtshela yona iyiqiniso? Because to start with ngithema ngimtshela ukuthi ngihleli nengilosi wangakholwa lokho. Now uma ngakholwa lokho ngizomenza kanjani ukuthi understand lento engikhuluma ngayo? How do I make it? Manje ngifunda lesi sihlabelelo uthi uShembe zonke lezi zinyembezi eziphansi kwezulu zibheke wena. But I ask myself, abantu are they aware ukuthi basosizini? Ngabe bakhona abantu ababona ukuthi basosizini? Are we aware ukuthi masihamba sisosizini? Because noma ungabusa kanjani if future yakho is dark, you are walking in darkness. Noma ungabusa kanjani if your future is dark, you are walking in darkness. Noma ungahlupheka kanjani, but uma future yako is bright, you are walking in brightness. Amen. Which do you choose? Do you choose to have a dark future and a bright beginning? Or do you choose to have a bright future and a dark beginning? When I say a dark beginning, I just mean ukuthi sonke njengoba silapha siba neyinkinga. But which is better? Ukuba nenkinga oyazi ukuthi izophela kunokuthi ukubusa okwazi ukuthi uzowedlula uqhamuka ubunyama. Uma uhlakaniphile ikuphi ongakuchoose? Do you choose ukuthi ngiqale ngihambe ekukhanyeni, ngihambe ekukhanyeni bese ngigcina ngisemnyameni? Noma kufanele ukuthi ngihambe okungenani ebumnyameni kodwa ekugcineni ngibe sekukhanyeni? Which do you choose? Uma ngikutshela ukuthi ngihleli nomuntu wasezulwini, iyiphi indlela ofuna ngikutshele ngayo ukuthi lento engiyikhuluma iyiqiniso? Which way? That is what is worrying me.
ukuthi which way ufanele abantu ngibatshele kanjani ukuthi izulu likhona. Ufanele abantu ngibatshele kanjani ukuthi ukufa kubhlungu, ukufa kuwusizi. Why do you choose to ukuthi wenze isono? Kodwa lesi sono esizokugcinisa usizini. Noma ula emhlabeni uphile impilo efunwa uNkulunkulu. Kodwa le mpilo efunwa uNkulunkulu ezokugcinisa ekujabuleni. Do you doubt me? Uma ngikutshela ukuthi lokhu nalokhu uma ukwenza uNkulunkulu uzokulahla. Are you doubting me? Uma ungibuka nje ngisukela manga. Njengoba nje ngimdala ngingaka ngiqamba manga ngithi ukhona ingilosi. Do you think that I'm lying? Zonke lezi zinto engizikhulumile kusukela ngo-2010 I'm lying. How? Why? Why am I lying? Ngoba uma ngabe bengifuna udumo bengizovele ngithi lezi zinto zivela kimi, I'm a prophet or I'm just an intelligent person. Why do I say ukuthi kukhona ingilosi ma ingilosi ngekho? Why do I say that? Ngisho ukuthi ayikho into ebhlungu njengokukhalelwa ingane ungazi ukuthi uzoyithunduzela kanjani ithule ngoba kwayona ayazi ukuthi ikhalelani. Ayikho into ebhlungu njengokuba unikezwe umsebenzi wokuthi dayisa uNkulunkulu kubantu. Ayikho into ebhlungu njengokuba unikezwe umsebenzi wokuthi dayisa uNkulunkulu kubantu. Because in truth ukubona uNkulunkulu ngabe yiyona nto abantu abayigijimela kunayo yonke into. Kodwa ukubhekana noNkulunkulu yiyona nto abantu abayi-avoida kunayo yonke into. Noma umuntu esehlakaniphe kanjani kodwa akakwazi ukuhlakaniphela ukubona umbuso wezulu. Cha, ukuhlakanipha komuntu kuba yinto yasemhlabeni. Akakho umuntu esikhathi esiningi okefune amehlo omoya. Akakho umuntu okefune iso lesithathu. Ethi Nkosi ngicela ukuba ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini. Ungenze ngikwazi ukwehlukanisa phakathi kokuhle nokubi. Nkosi ngicela ukuba ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini. Ungiphe iso lesithathu. Iso lomoya. Iso elingaboni kuphela izinto ezilapha phambi kwami, kodwa elikwazi ukubona izinto abantu basemhlabeni abangayiboni. No one is worried about that. No one is worried. Uma ngabe ingilosi sishumayela. Isishumayela thina sobabili nomkhokheli. Kodwa ingilosi ishumayele uzoyibuza ukuthi am I dreaming? What is happening? Ingilosi ihlabelele lamavesi. Nina uma kuthiwa lamaculo avele ezulwini, it is just into nje eshoshene. But for me, ngiyazi ukuthi lamaculo avele ezulwini ngoba izingilosi zihlabelele phambi kwami. Kuhlabelela ingilosi eyodwa kuvuma ingilosi esemoyeni. Kusina ingilosi eyodwa kukhale igubhu emoyeni in front of me. You see?
I'm not talking about something believer. We are talking about things which are happening almost every day. Lesihlabelelo nje esithi inkosi ibusise wenceke inkosi sisinikezwe ingilosi. Amen. Hayi ngezinye insuku ekseni. Amen. Amen. Now every time masize esontweni iyona esikhethela isihlabelelo. Ambani nifike isihlabelelo lesihlabelelo. Sihlabelelo. Uma sishumayela iyona esivulela iBhayibheli. Ethi hambani niyofunda leli iBhayibheli. Hambani nifundele leli verse. Sifike silifundela. Nomkhokheli wenze njalo. I also do that. Sesingabantu abazi iBhayibheli kunabantu bonke. But angifuni ukuqamba amanga. Angazi nje vele ngithathe iBhayibheli ngilifunde. But ingilosi ifika ishumayeze ivule iBhayibheli ishumayeze noma ingaliphathi lona iBhayibheli kodwa isitshela isahluko sisifunde yenze yonke into bese kuthi lokho esifundise khona bese sizontshela nina. Sizontshela. Manje na what I'm saying is ukukholwa kwami akusafani nokukholwa engakhula ngiyikho. Because manje ukukholwa kwami kunokuphokophela ukungena ezulwini ngiye kulomuntu ohlale eza kimi ezongifundisa ngendaba yezulu. Do you see the difference? Ukukholwa kwami manje kunokuphokophela ukuya ezulwini because ngihlala nomuntu ohlale engitshela ngendaba yezulu, engitshela ngoJehova, engitshela ngomprofeti wami. Uma ingilosi sikhuluma ngoShembe iyajika. Mayikhuluma ngoShembe umprofeti iyajika. Uzwe ukuthi lo muntu lona ukhuluma ngomuntu omthandayo. Uze lo muntu ukuthi ukhuluma ngomuntu oyisimangaliso kuye. But you become confused. Ukuthi ingilosi kwenzeka kanjani ikhulume kanje ngomprofeti. Kanti umprofeti uyini? Kodwa thina abantu basemhlabeni siyamthuka. Siyamthuka. Kodwa uma ungasubone izinto ezenziwa ingilosi uma sikhuluma ngomprofeti USHEMBE. Uba nesinye isithombe sikaShembe. Onke amaNazaretha athi nje Shembe Shembe, but they know nothing about who Shembe is. They know nothing. Abamazi uShembe. Onke amaNazaretha akamazi uShembe. Ngikhuluma ngamaKristu. AmaNazaretha akamazi uShembe. They know how to call his name, but who Shembe is, they do not know. They do not know. Manje na-ke ithina esifundiswe ngoShembe. Ithina esifundiswe ngoShembe. Amen. Ngoba thina kwehle ingilosi yafika yahlala nathi yakhuluma ngoShembe. Kwehle ingilosi yaguqa yathandaza yasicelela kuShembe ukuphila. Uma umuntu ethi ungathandazi ngoShembe but ingilosi ifike ithandaze ngoShembe. What is this? Kama umuntu no ungathandazi ngoShembe but ingilosi ephambi kwethu evele sayibona isiphambi kwethu eqatha kezulwini ithandaza uShembe. Uma isicelela kuShembe.
ngishibuza ngisho ingilosi ibusisa amanzi iwabusisa ngegama lika Shembe. Kodwa hayi labo Shembe, angikhulumi ngalabo Shembe abagcwele umhlaba abayidlela utshwala benza. Ngikhuluma nango Shembe owavela ezulwini. Amen. Amen. Abantu bengadideki ukuthi bangikhuluma ngoShembe ngikhuluma ngalabo Shembe laba besibonga. Ngikhuluma ngoShembe owavela ezulwini ingilosi efike yasitshela ngaye. Yathi khulumani ngoNkulunkulu, fundisana abantu ngoJehova njengoba wayefundiswa wayefundiswa uShembe umprofeti. Ngisho ubaba ilanga wahamba emhlabeni wabuya ezulwini wangithuma wathuma ingilosi wathi tshela lo mfana ukuthi akafundisa abantu ngoJehova njengoba kwakufundisa ubaba. Yasho njalo yathi lithunywa ubaba ilanga. Hayi lo Shembe lona uzosekuthi abafana bakwaShembe hayi wena umthandi ubaba ilanga. What nonsense is that? Ngathi mina ngihlala nomuntu othunywa ubaba ilanga bese kuqhamuka umuntu ethi angimthandi ubaba. Bayamazi kodwa ubaba ilanga ukuthi yini. Bayamazi ubaba ilanga. Mhlawumbe basho lo baba ilanga lona esamncaba ngo-1919. Ngolokhuza ngomhla ka-19 kuDisemba 1976. Kodwa khona omunye uShembe ongawuye lona esamncaba ngo-1976. Ithi ingilosi konke nithi ubaba ilanga wafihla ngo-1976. Wahamba emhlabeni mhla ka-19 ngo-1976. Ithi ke ingilosi anazi lutho. Ubaba kwashaya u-1976 udala wahamba. Ngoba uShembe akahlali esidunjini esigulayo. Kusho ingilosi isho kithi. Ithi uShembe lo ubaba ilanga akahlali esidunjini esigulayo. Yabo. Akakho futhi omunye umuntu emhlabeni ongakhuluma lento ngaphandle komuntu ovela ezulwini. Amen. Akakho umuntu ongakhuluma ngoba that thing engiyichazayo is so complicated. Ngisho ungahlala ekseni kuze kushona ilanga uyicabanga ukuthi ihamba kanjani, you will never understand. You never understand. Izinto zasezulwini sesiphilile nazo sinomkhokheli. They are so complicated. Ngendlela ukuthi awukwazi ukuthi uchazele abantu. Ngeke ngikwazi ukuchazela ngendaba sezulwini. Ngoba kufana nokuthi washo njalo baba mkhulu uthi ubaba ilanga waya kubaba mkhulu wafika wabuza into ethize. Uthi wathi ubaba mkhulu mntanami angivunyelwe ukuba ngiqamba amanga. Ngakho ke lento oyibuzayo angeke ngikutshele uyozuzazele wena usumdala. Ngoba angivunyelwe ukuqamba amanga ngithi lokhu kunjena kungayikho. Angeke ngisho mina ukuthi ingane izalwa ngebhanoyi iqhamuka ebhanoyini. Ngoba ufanele usho njalo enganeni encane. Uthi ke ubaba mkhulu angikwazi ukuqamba amanga. Ngakho ke lento ebuzayo angizo kuyiphendula uyozuzazele wena usukhulile. Manje na-ke indaba yasezulwini injalo. Indaba yasezulwini injalo. Enye awukwazi ukuyichazela umuntu. Ngoba uma umchazela umuntu a simple thing mawucabanga wena ukuthi uyabona ukuthi ngiyakutshela ukuthi ufike ingilosi yathi. Ngichazele yonke into
but because you don't want to believe it, uyiphike. Ngikutshele kahle ukuthi mhla ka-4 kuJanuary 2010 kwafika ingilosi uhlaleleni ekseni kwakumsombuluko ngiya emsebenzini. Yafika yathi ngithunywa uShembe ubaba ilanga. Uthanga ngikutshele ukuthi makhele indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke libandla. Kuleli bandla uyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Kodwa ulandele imfundiso eyayifundiswa ubaba efundisa amaNazaretha. Bese wena uthi lento into nje suka ekhanda lami. I'm just building this thing in my head. Huh? I'm just building something in my head. Yiphi enye indlela okufanele ngitshele yona ngoba ingilosi ayikwazi kuba ime phambi kwenu njengoba yimi nje. By its nature ayikwazi ukwenza lokho noma ngabe iyakuthanda lokho ayikwazi ukwenza. Ayikwazi. Nathi kuba sikwazi kuba sibe nengilosi saqiniswa ngendlela ethize yasezulwini engadingi ukuthi ngitshele. Kodwa nathi uma singaba ingilosi ingaba kithi njena nje ninjena singafa. Umanje ungahlangana nengilosi nje ime phambi kweni uyafa. And that's a fact. Awukwazi ukubhekana nengilosi ungafa. Uyafa uma ubhekana nengilosi. Umuntu akwazi ukuba ehlale nengilosi ingane encane engakathoma. Naye isuke ihleli nengilosi ngoba isuke ingazi ukuthi ingilosi. But immediately njena ungeke njena ingilosi ime phambi kwethu siphile. Angeke ingilosi ime phambi kwenu ishumayela njengoba ngishumayela iphile. Hayi ukuthi because of what? In nature yayo. Not only ingilosi ngisho uNkulunkulu ngeke eme wayehamba noMose kodwa akakaze uMose embone uNkulunkulu. Ngoba inature yakhe ayikuvumi ukuthi eme phambi komuntu wenyama. Ayikuvumi. Nathi njengoba sinengilosi nje la kukhona into before silokuze eyakhiwe ezulwini ukuthi sikwazi ukuthi sikwazi ukuba nelokuze sikwazi ukubona ingilosi. Kodwa sikwazi ukuthi simchazele lokho ukuthi senziwa kanjani no. Ngoba lento ingaphezulu kakhulu kwethu. Ingaphezulu even kwethu. Kodwa uze umuntu hayi sifuna phela asimbone nathi lohlaleleni. What nonsense is that? Kusukela mandulo kwake kwabona khona umuntu wakade ufuna ukubona ingilosi wayibona. Kwakwenzeka. Kodwa ngoba uyeyisa uyaphapha. Ukuphapha kwakhe kumenza ukuthi edelele ngisho into yasezulwini. Ngoba uyazi ukuthi awukwazi ukuthi ingilosi uyibone. Ngoba ubona ukuthi mina ngifana naye. Uma ngabe ingilosi ibonwa yimina naye kufanele ibone. Uma ingilosi ibonwa umkhokheli naye kufanele ibone. But akhambi kanjalo. Akhambi. Umuntu uyanikezwa ngokwasezulwini into ethize engeke ngikwazi ukuthi mina ngiyibone. Omunye umuntu uyakwazi ukuthi eprofete angikwazi ukuprofeta. Ngeke ngithi ngoba angikwazi angiprofeti bese ngithi nami ke ngitshela ukuthi umprofeta kanjani bese ngiprofeta. It doesn't go like that. Uma unesiphiwo
noma unikezwe ukuthi ubone izinto abantu abangayiboni. Wena ongayiboni you cannot demand ukuthi ngoba wena uyakwazi ukubona lento lena nami ke ngiyibona. How does it go like that? Huh? How does it go like that? Yoba ngihleli nomkhokheli nje. Ukhona ubona kuqala. Bona kuqala uyakhuluma nomkhokheli ukuze kodwa mna ngiyabona. Ngambona wathi mase bonke ukuthi ngiyambona wavela wanyamalala. Kodwa namanje ukhona umkhokheli. Sekufanele ngithi mina akekho ubona kuqala ngoba angimboni mina ngiyabona umkhokheli. Kunezinto eziningi ejulile kakhulu. Ezinye singakaze sinitshele zona. Ngoba ngingakafiki leso sikhathi ukuthi sinitshele. Kodwa leli bandla akulona ibandla okufanele kube ibandla lasemhlabeni njengoba desho umkhokheli kuseni. Ibandla lasezulwini. Amen. Ibandla lasezulwini. Uma ngabe ufuna ukuya ezulwini lalela lento esikutshela yona. Amen. Njengoba silapha asimele ukuthi ibandla mhlawumbe amaNazaretha o amaKristu noma yini sikhuluma indaba yasezulwini ngoba kufike umuntu ovela ezulwini wahlala nathi almost daily uyafika kithi ezosifundisa indaba yasezulwini, and because akakwazi kuma phambi kwenu by nature uyispirit, then we pass to you what she has taught us. Because the Spirit cannot just simply stand before people and preach. Not the Spirit. The Spirit is not capable of doing it. Ngisho ngabo umuntu efile uyakwazi ukuthi ebonakale kwabanye abantu kodwa engabonakali kwabanye. Umuntu ofile ngaqhamuka lapha kube khona abantu abambonayo noma umuntu embonayo singamboni thina. Kodwa lowo ombonayo umbona ngoba edeleke ngendlela ukuthi ekwazi ukucommunicate nespirit. But uma ungakwazi ukucommunicate nespirit awukwazi. But akusho ukuthi umuntu ocommunicate nespirit ungcono kunawe. It's just ukuthi yena udaleke ngokuthi ekwazi ukucommunicate nespirit wena ongakwazi. Kodwa into ephambili ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Amen. Ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Emthethweni kaNkulunkulu niyalingana nonke. Emthethweni kaNkulunkulu ningamadodana namadodakazi kaNkulunkulu nonke. Usho njalo uShembe. Uthi uNkulunkulu onamandla wonke yise wabo bonke abamkhonzayo. uNkulunkulu uyise wabo bonke abamkhonzayo. Amen. Uma ukhonza uNkulunkulu uba indodana kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uShembe ukubeke kahle ukuthi uNkulunkulu uyise wabo bonke abamkhonzayo. Akasho ukuthi uNkulunkulu onamandla wonke yise wethu sonke baba wethu osezulwini. uShembe has been very specific. Kule ntshumayelo beyikhuluma umkhokheli usho kahle ukuthi uShembe wayengakhulumi ngengathekisi, wayengangathekisi. Uma ekhuluma into wayeyiqondisa nje. Uma ethi uma uphatha umuthi ngesandla sakho uyokufa nokufa, uyokufa nokufa. Akudingi ukuthi uzucinga ukuthi uShembe uthini. Uma ethi uJesu baba wethu osezulwini malingcolisa igama lakho umbuso wakho mawufike intando yakho ize emhlabeni njengoba ize ezulwini bathethelele abasonayo ngoba nathi siyabathethelela abasonayo. That is not a correct statement.
is not a correct statement ukuthi bathethelele esibonayo ngoba nathi siyabathethelela abasonayo, because bonke abantu abasuke bekhuluma leyo nto basuke bekhuluma isilandelo nje. Akubo bonke abantu abathethelela abantu ababonayo. So you can't tell God ukuthi uNkulunkulu bathethelele abangonayo ngoba nami ngiyabathethelela abangonayo. You tell God that. Utshela uNkulunkulu ukuthi bathethelele abangonayo ngoba nami ngiyabathethelela abangonayo. But uyabathethelela na abonayo. So that's why ebandleni lamaNazaretha ulonto okuthiwa umthandazo omkhulu ingenziwe, because umthandazo omkhulu is individualistic. Akuyona into okufanele nje ithandazwe noma yimuphi umuntu, futhi naseBhayibhelini ayishiyi ukuthi iyothandazwa noma yimuphi umuntu. Because uma uthandaza, you can't lie. You can't tell God ukuthi akaxolele umuntu ngoba nami ngimxolela. Ngibaxolela abantu. Uma kwakumthandazo omkhulu kwakufanele uthi Nkosi sifundise ukuxolela abantu njoba nawe uyasixolela. Do you follow what I mean? Uma kwakumthandazo wakufanele ukuthi uthandazwe yibo bonke abantu, wakufanele ukuthi Nkosi sifundise ukuxolela abantu njengoba nawe usixolela. Ukuze nathi sikwazi ukubaxolela njengoba nawe ukwazi usixolela. Kodwa hayi ukuthi Nkosi baxolele abantu sixolele ngoba nathi sibaxolela, because that statement is wrong. Ithina ingilosi lithi uShembe wayengakhulumi ngemfanekiso. uShembe wayengangathekisi. uShembe wayenqaba ukuthi isilandelo sebandla sithi uNkulunkulu onamandla wonke yise wethu sonke. Ngakwenqaba uShembe ukuthi uNkulunkulu akayona uyise wabo bonke abantu, kodwa uyise wabantu abamkhonzayo. Amen. Amen. Isho njalo ingilosi uShembe yonke into wayispecifya eyicacisa, wayengakhulumi ngelokhuza ngomfanekiso. Ethi ngoba wakubhala ukuthi isilandelo sebandla. Ngakho-ke ngoba kuyisilandelo sebandla akakwazi uShembe ukuthi uNkulunkulu onamandla wonke yise wethu sonke, uthi yise wabo bonke abamkhonzayo. Because wayazi ukuthi lesilandelo sebandla sizoshona ngabantu abangamkhonzi uNkulunkulu ngoba isilandelo. Ngoba isilandelo wayazi ukuthi sokhulunywa abantu abangamkhonzi uNkulunkulu, and therefore wayesethi yise wabo bonke abamkhonzayo. Ithi-ke ingilosi uShembe indodana kaNkulunkulu ngoba wathunywa uNkulunkulu. Ithi kungiphatha kabi uma abantu sebecabanga ukuthi uJesu yedwa oyindodana kaNkulunkulu, ngoba uShembe noJesu bobabili bathunywa uNkulunkulu. Amen. Bathunywa uNkulunkulu ngoba beyizikhonzi zikaNkulunkulu. Kwalapha babeqhamuka ezulwini, bonke abantu abasezulwini bayizikhonzi zikaNkulunkulu, bangamadodana kaNkulunkulu. Ngakho kuba indodana kaNkulunkulu akuchazi ukuthi khona umuntu oyedwa oyindodana kaNkulunkulu. Akunjalo. Madodana kaNkulunkulu abantu abakhonza uNkulunkulu. Amen. Ngiyafisa ukuthi nikwazi ukuthi indodana kaNkulunkulu noma sekunamanga abhalwa, ngoba sinaleyo nkinga ukuthi ufike kuqanjwa amanga kunye izinto engayikho. Ukuthi indodana kaNkulunkulu akuqalanga ngoJesu, kodwa le title bayakha
bayakha ngendlela ukuthi ifithe uJesu yedwa, which is not true. Amadodana kaNkulunkulu zingilosi. Amen. Zonke ingilosi zingamadodana kaNkulunkulu. Futhi ukuthi amadodana kaNkulunkulu akuzange kwaqala ngoba sekukhona ilokhuza iTestament elisha. uJobe 1 verse 6 uthi kwathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu ema phambi kaJehova, kwafika noSathane phakathi kwabo. Lawa madodana kaNkulunkulu okhulunywa ngawo lapha elokhuzeni kuJobe 1 verse 6 kwakuzingilosi. uJobe 38 verse 7 kuthi Jobe 38 verse 7 lapha uJobe ukhuluma ngendaba yokudalwa komhlaba. Ngaphambi kokuba sifike kuJobe 37 lokhuza kuthi ulokhuza uNebukadnezar waphonsa oShadrach noMeshach noAbednego emlilweni. Uthe wabathola sebephakathi emlilweni behlabelela sebebana ebafake bewuthele. Uthe uNebukadnezar sifaka abantu abathathu kodwa manje sengibona sebebana. Kodwa lo wesine ufana nendodana kaNkulunkulu. Base bekushintsha ke laba abahlakaniphile bathi ufana nendodana yoNkulunkulu. Kwangenjalo original. Ngifundile ngakuthola ukuthi bashintsha. Wathi uNebukadnezar ufana nendodana kaNkulunkulu, akasho ukuthi ufana nendodana yoNkulunkulu. Because uNebukadnezar wayebahlanganisa kanjani oShadrach noMeshach umuntu abahamba na befane nendodana yoNkulunkulu. Ngamanye amazwi bakusholana ukuthi yoNkulunkulu ngoba oShadrach noMeshach noAbednego babekhonza uNkulunkulu. So the only thing efanele ibe phakathi kwabo kwakuyingilosi yakhe uNkulunkulu. Base uNebukadnezar wayesefundisiwe ngaloNkulunkulu. Kodwa uNebukadnezar wayechaza ukuthi owesine akasiyena umuntu kodwa uyisimo somoya. Wayechaza lokho ukuthi owesine uyingilosi. Kodwa akakwazi uNebukadnezar ukuthi besethi ufana nendodana yoNkulunkulu. Ngoba uNebukadnezar oShadrach noMeshach wayebazi ukuthi bakhonza uNkulunkulu oyedwa. Wayebafakele lokho emlokhuzini emlilweni. Ngoba benqaba ukukhonza oNkulunkulu bakhe. Bathi bafuna ukukhonza uNkulunkulu oyedwa. Kodwa laba ababhalayo ngoba befuna ukuthi igama likaJesu kube uyena yedwa oyindodana kaNkulunkulu basebethi ufana namadodana lo ufana nendodana yoNkulunkulu. That is a problem with incwadi zethu ngoba ngangijwayele ukufunda incwadi zoAmdidati lapha babehleka khona indaba ukuthi uJesu ubhala ukuthi indodana ezelwe yodwa. Kuthe mangabe ngifunda ngase ngithola iBhayibheli i-first version is Greek translated into English. Iverse neverse lisuka esiGreekini lisaliya English. Ngathola ukuthi kwi-first version akukho ukuthi ozelwe yedwa. Lokhu ukuthi ozelwe yedwa into eyumfakela eyafakwa. Kwase kwathiwa inkolo yokuthi uJesu yena yedwa osezulwini. Kodwa yona lenkolo ethi uJesu yena yedwa osezulwini isambulo siyayiphikisa. Ngoba isambulo sinabantu abaningi abezulwini. Kunezikhulu zasezulwini, kunezikhulu eziwu-24 ezihlele igazi uNkulunkulu ongabali uJesu kuzo.
kodwa kube nemfundiso ukuthi uJesu uye yedwa ezulwini. Izingilosi azinasikhathi ezadalwa ngaso. Leli verse lika lokhuza lika Daniel 3 verse lokhuza likhuluma ngendaba uJob 38 verse 7 uthi lapho izinkanyezi zokusa zihlabelela kanye nawo wonke amadodana kaNkulunkulu ajabula. Uma ngenkathi le uJob ekhuluma wayekhuluma ngokudalwa komhlaba, ngokudalwa kwabantu, ngokudalwa komhlaba. Uthi ke ulokhuza amadodana kaNkulunkulu ajabula ngenkathi ulokhuza uNkulunkulu edala abantu, edala izulu nomhlaba. Amadodana kaNkulunkulu ajabula. Okuchaza ukuthi ingilosi zase zikhona kudalwa izulu nomhlaba. Kodwa mawufunda kuGenesis mayethi uNkulunkulu asakha abantu bese ethi amaKristu uNkulunkulu wayekhuluma noJesu. uNkulunkulu uthi asakha abantu, hayi uNkulunkulu wayekhuluma noJesu. But ingilosi enkulu uSathane yayikhona ungakabikho umhlaba. Wayesekhuluma noJesu. Zonke lezi ingilosi ezahlubuka elokhuni ngoba zahlubuka kudala zazikho. Then uthi ke uShembe ithi ke ingilosi uShembe akayikhulumi into engacacile. Yonke into eyikhuluma icacile. Uma udla umuthi uyofa nokufa awufuni ukuzobuza ukuthi uthini uShembe. Uma ethi uShembe uNkulunkulu onamandla wonke yise wabo bonke abamkhonzayo awukwazi ukuthi uNkulunkulu ngwethu sonke mongamkhonzi. Ngoba ushilo uShembe ukuthi uyise wabo bonke uNkulunkulu abamkhonzayo. So njengebandla likaNkulunkulu we need to know these things. Ngoba ekuhamba kuza isikhathi lapho bonke abantu boza lapha bezofunda ukuthi uNkulunkulu uthini. Njengoba ngimphambili kwenu njena anginaso esinye isikhathi because isikhathi sami sonke ngicabanga indaba kaNkulunkulu. Ngiyakhathala ngibhale ngize ngikhathala ngilale. Ngivukele ekubhaleni. Ngoba manje na uNkulunkulu unginikeze into enkulu angikwazi ukuphumula. Ngizophumula kanjani? Ngoba ingilosi ayiphumuli iyashumayela. Manje ngizophumula kanjani? Ngikwazi ukuphumula. Mina ngiphumule ekuqaleni ngibhala ngikhathala imini manje ayisakhathali nemini. Ayisakhathali. Noma ngavuka ebusuku ngibhala ngikhathala. Angize ngezwe nje ngikhathaza ukubhala. Nomkhokheleze uze ayesho ukuthi hey. Kodwa kanti kumi kanjalo. Angikhathali ngoba manje na iyona nje lo enginikezwe ezulwini ukuthi kangiyenze. Day in and day out. And ayikho into eng-exciter njengombuso wezulu. I am not a fanatic. But yiphi into enga-exciter engedlula ukuthi uhlale nengilosi ifundise izinto abantu abayifundiswa iBhayibheli ezinye bebhede. Kodwa uma kuqhamuka umuntu wasezulwini efike ehlale nawe ekufundise lento yasezulwini, yiphi enye into ongathi uyayifuna? Yiphi into engathi ngiyayifuna? Ayikho into yasemhlabeni engienjoyayo. Ayikho. Ngoba ngiphokophele lento engitshengiswe nomuntu ophambi kwami. Uyabona uma ungase uhlale nomuntu waseAmerica. Efika njalo umuntu waseAmerica efike ehlale nawe. Noma ngabe awukwazi eAmerica, but you will grow love for eAmerica. Ngoba lo muntu lona ukutshela ngeAmerica and at the same time uyazi ukuthi ngelinye ilanga ngizoya eAmerica. And uhleli nomuntu ophuma eAmerica
ukuxoxela ngeAmerica. Uyakutshela ukuthi ngelinye ilanga uyohamba siyohlala lapha eAmerica. Usekutshele ngisho indlozo yakho eAmerica ukuthi uyabona eAmerica kunjena kumakhaza ngesikhathi esithize kunjena nansi into enhle khona kwenzeka kanjani. Definitely you will grow love for eAmerica. Because uhleli nomuntu waseAmerica buwena olokhuza okutshela konke ubuhle baseAmerica. So that is the same thing esiphilayo thina. Sihleli nomuntu wasezulwini ositshela yonke into yasezulwini, ositshela ukuthi uma wenza kanjena uzwa esihogweni, uma wenza kanjena kuzokwenzeka ukuthi, uma wenza kanjena kuzokwenza ukuthi. Ekhulume nawe lo muntu bese uyanyamalala. Bese uthi ngoba ngihleli nomuntu wasezulwini. Kodwa mase ekhuluma you forget. You forget ukuthi umuntu wasezulwini. Uzubone mase enyamalela ukuthi by the way English. It's mangalese. You can't believe it. You can't believe it. Inkosi buselokheni kuzwini. Amen. Inkosi busekuphama kweba. Amen.